uthi uJesu hamba ubiza indoda yakho. Athi lo wesifazane hayi Nkosi anginayo indoda mina. Athi uJesu qinisile awunayo indoda ngoba usube namadoda amahlanu wena nale onayo kusiye yakho. Mangale nesifazane ukuthi hawu namuntu ngoba umdudu uqhamukele uthatha phi indaba zami. Athi uJesu athi lo wesifazane hayibo athuke manje lo wesifazane athuke bese gijima ehamba. Haleluya. Uma gijima shumthombo lapho sethusa ilento eshiya uJesu ashumthombo lapho ahamba ele kwabakubo. Mayifika kwabakubo yila sengena khona leli verse ukuthi wozani nizobona. Wozani nizobona nangu umuntu engitshela indaba kungeke uKristu na. Haleluya. Tabi lapho bazalwane sizosho lelo lizwi nje ukuthi nangu umuntu esitshela indaba kungeke uKristu yini. Bese siyathandaza sihambe sizosho njalo sithi nangu umuntu kungeke uKristu yini.